ebukhosini emva kwezinhlupheko. Lithi abantwana bakaNkulunkulu, haleluya, bayakungena ebukhosini, hayi kodwa ukuthi bayomane bangene nje ebukhosini, kodwa emva kwey'nhlupheko, ngoba noma ngabe yifika iy'nhlupheko kodwa ziseseqabeni likaNkulunkulu, noma yifika iy'khathi ey'nzima kodwa ziseseqabeni likaNkulunkulu. Owethu uku-understanda ukuthi emva kwey'nhlupheko khona ubukhosi esibekelwe bona. Angizwa bazalwane, ngiyofela ekabeni, noma izimo sengishaya kodwa sengiyona amathele ekabeni, ngoba ikhona bazalwane into uNkulunkulu asidalela yona. Haleluya. Awubona asihamba wenza nomasinyane. Ake siye lapha yana kwabase Romans, sorry but Romans chapter 8 ngizoyihlanganisa uNkulunkulu, ngizoyihlanganisa yonke lento bazalwane siyifundile. Kodwa ngathi uJobe understand lento yokuthi emva kwey'nhlupheko khona ubukhosi engibekelwe khona, ngoba ney'nhlupheko ziseseqebeni, ngoba ney'nhlupheko esidlula kuzo ziseseqebeni. Inkaba lisiphathele okuhle kuphela, ney'nhlupheko ziseseqebeni. Noma ngishayeka kodwa ngiseseqebeni, noma ngathi ngiyahluleka kodwa ngiseseqebeni. Ngoba ungakazali icebo laselimisiwe. Ngiyamthanda-ke lo sesibala bazalwane, lithi iBhayibheli uNkulunkulu uthi lo mama khaya awusaphuza manje, awufayi umveni nokungcolile. Bazalwane, yabona njengoba sesindisiwe kunediet, Jesus. kunezinto esingasazidli. Amen. Abathi noma abantu bengayibeka ngapha